Bamba Dlamini. Awu ngiyabonga. Hayi. Uyabona ke njengoba usuphila nami. Le juice le uyiphuza nsuku zonke. Olala ngayo uvuke ngayo. Yebo. Ngoba ngumuntu ophuza ama 100% mina. Ayikho into engiyiphuzayo. Ngiphuza into esezingene eliphansi ngoba ngumuntu we-status. Yabona kumanje mina umuntu othandana nami ngimfaka medical aid. Ngisha nge-CCM, ngisha ngo-cash, check account, credit card, ne-medical aid. Ay, umuntu ophila nami akahlupheki. Ay, nami angihlupheki baba ngoba asilali singadlilela ekhaya ingane zami. Ukuthi sidleni kodwa siyadla. Nokufunda bafundile bayasebenza kamnandi. Nizophila. Bona labo 100% labo okhuluma ngabo. Hayi, siyabaphuza. Hayi nizophila kahle ke manje la ekhaya. Yabona nje manje mangibuka la ngizofaka i-air conditioner la, ngishintsha ama-window abe aluminium. Ngipende la kube kuhle. Bonakala usakhona indoda abayikhona ukuthi sibalikhulu. Indoda angempela indoda kaZulu. Indoda enomthetho. Oh, okay. Usasho njalo nje. Uzokwazi ukuhlala nengane zami la ekhaya? Awu. Mina ngiphila nezingane mina sengijwayele ingane. Siyangithanda futhi. Ngoba ngumuntu okwazi ukuphila nezingane. Lonke uhlobo lengane. Ay, kulungile ngiyezwa Dlamini. Ngezwakala. Kodwa mawushintsha yonke into uzoyishintsha endlini. Ubhekile. Hayi, asishintshe. Awubheke enkokhelo mina ngibheka uthando phela. Bona uthando ngithole wena. Ngithole indawo. Lo thando ngithole wena. Futhi nendlela omi ngayo njengoba uthi unengane embili nje. Mangikubuka mina ngibona lo uthi unengane. Ngathi intombi nto. Awubonakala ukuthi wakwayithola ingane ngibheka la ngemuva amakhefu akho. Ilokuzana ama-cleavage, ilokuzana ama-hips akho. Konke kuhlangene uyabona ukuthi ngithola uthando manje. Futhi ekhaya ngoba ngifika ekhaya. Ngingabatshela mangithanda ngithi awunangane ngendlela omungayo akekho ongabona ukuthi unengane wena. Hayibo. Ngathi intombi nto. Fani batshele. Ingane ayifihli. Cha phela singeke siyifihle kodwa ngendlela obuka ngayo ubuke kumhle kabi. Ngiyabonga Dlamini. Ngisho ngibuka ngesithando sami. Hey ubaba. Hey ngiyabonga Dlamini. Sithando sami. And I'm happy about you. And me too, love. So, gonna shift from there now. Where's that good? Dlamini. Nkosana yami le, uShiv. Mntana wami. Shiv, uDlamini. Baba kwami sophila naye ekhaya. Sabona ndodana. Ndodana ngangami. Phela mangiphela noma wakho uyinodana kimi. Habe nayingulube nginonela. Hawu. Chief mntanami. Akumuntu omdala ombisa ngengulube. Akusidole ekhaya lo mina. Hawu. Mina ngifutha inhlonipho kubantu bami. So. Angizange ngize ngizifundise ukuba ihlobongela nje. La futhi into omdala uyahlonishwa. Uyena baba wakho ke lo ozophila naye. Esizohlala naye la ekhaya. Lethu sithi ngangibande. Ephuzayo. Ithengo wena. Njalo. Suka lekhaya kube izophuza i-drink ethengwa ngine. Kube yazi ukuthi ubani okhuluma naye ngaba ukukhuluma kanje. Ucabanga ukuthi yini wena? Wena mina nginchief wena mgotoyi. Mina ngumuntu omabhiki, mina ngumuntu omabhiki. Uma nje ngafonela umpeli wami mina kubuye ngokufaka khona manje. Ukhuluma nawe. Umthombo bameli bami babuye ngokufaka khona manje. Yami phambanisa namabona manje. Wenze lutho. Wena isipamu. Kanjani ngathi? Shifo, ngiyosebenzisa. Awu, Cabanga uthini? Cabanga uthini? Cabanga uthini? Cabanga uthini? Shifu mntanami. Suka namuhla ndodana. Phuma la. Shifu mntanami. Nginemizwa nami. Ngiyamdinga umuntu wesilisa. Sengihlalile ngihlalela la ekhaya. Ngilihlonipha mntanami. Ucabanga ukuthi uzowenzelani lo? Kunama
Mabi lo muntu wazi maphiphi lo mntana lutho lewona izigebengu ngizozwa ma ufuna khamba ngene ekhaya urusale ngene ndoda just because uyamkhisa nje wathi umdepende ne thanda nami ngiyathanda ufuna ngenze njani mina ngiyathanda mntanami uthanda mawule futhi yini into nabula ubaba ne angizange ngize wafa kanjani ubaba wafa kanjani ubaba wafa kanjani baba wathi baba makafana manje masiwakula wakula so manje wona uthulisa amadoda ekhaya indawo ngihamba uhlala naye na sengihlala yesikhathi isikhathi 20 years ngihleli ngilindile angeze ngimele leyo rubbish ngizulu yemfihlakalo athonga mahletha makho njengoba sizawuphuma hambela phambili athonga mahletha